Siyabingelela ubaba uDokotela ubaba Wesizwe ubaba uJabulile. Namhlanje sithatha ithuba elihle sithi asinikezele ubaba uNomdayi. Sizwe ukuthi namhlanje yini asiphathele yona ubaba Msomi. Bingelela. Ngiyaphila kakhulu baba uDokotela, ngiyabingelela ke kubabukeli bohlelo lakho baba uDokotela, ngithi hayi baphile yonke indawo la bekhona. Nomdayi. Kuningi engizofuna ukuthi ke sikubheke namhlanje sibheke into ezibalekile engicashe sikhathaza abantu kakhulu. Yeah. Kunento esibiza ukuthi isigwebo samacala othola ukuthi impilo yomuntu isibhaje odakeni kanti kunezinto yena angazazi. Bathi kwezona labantu aloku eshisa impepho ekhuluma nabo abazaziyo ngayo. Ungakhuluma uthini umuntu umkhuluma ngodaba uthinta isigwebo samacala? Uthi into ekhona impela baba uDokotela lapha impela ngoba kunabantu abanenkinga kakhulu othola bafuna usizo abalitholi, bayaphahla benza yonke into kodwa manje abasizakali. Kani lemndeni abaphahlela kuyona igwetshiwe iboshiwe ayikwazi ukuphuma ibasize. Manje ke ngalo ndlela siyakwazi ukuthi kube nento esizonginikeza yona ikwazi ukunyenya ihambe iyokudonsela yedwa wabo ozokhuluma nabo akwazi ukutshela kuxazulula lezi inkingo nazo. Ushuthi abantu abaningi bazi ukuthi imndeni yabo iyamadlozi kanti eminye iboshiwe. Baba uDokotela khona nje iboshele seyigodini ngizosize engenzeki lutho kuyona. Uthothi uzama yonke indlela umuntu kodwa kwenzeki lutho. Yabo yiko ke sona sigwebo leso ke samacala ke. Okay. Omunye afika ukukhuluma nawe kathi 1 2 3 athi sengiyahamba ngibuyele emuva ngani ngobane usuke kwazileke lo ukunyenya. Mengakwazanga kunento esiyenza sikudonsa semdonsa ngayo lo uzokwazi ukuphuma azokutshela. Yeah. Ake siyibuke lento sikhuluma ngesigwebo samacala singayihlanganisa kanjani nenkinga ezikhona eziziwa amacala abo bamkhulu nomuntu anti uvese umuzwelo wembethe antenakazi. Usezwe wena ukukhuluma ngesigwebo salokhu nje wakhohlwa ukuthi wazalwe wembethe ungathini kena? Baba uDokotela eyinkinga enkulu lento yokuthiwa wazalwe wembethe ngoba uthola yonke indawo mawuhamba kuthiwa wazalwe wembethe. Yebo kona siyavuma kodwa ukuthi bakhona wonke umuntu umefika ufuke fumbethe. Kodwa ke umuntu inhlanhla zabantu kasifani. Nokwembatha kwabantu kubizwa ngegama elilodwa kodwa kufani. Kunomuntu ozalwe wembethe baba uDokotela osuke embethwe ikhava. Kunomuntu ozalwe wembethe baba uDokotela osuke egaxile. Manje lokho siye sikuhlukanise lokuthi lo gaxile uyindloboni, lo ozalwe embethe esekhaveni uyindloboni. Siyakwazi ukuthi umuntu ke simhlahlele simsizo lapho ukuthi wena njengoba wazalwa wembethe uyinte kanje baba uDokotela, ngithi ake ngichaze lapho ngibahlukanisela abantu. Not ukuthi uma kusuke kudlalwa ngapha. Kahle kusuke kushuya inhlanhla baba uDokotela kodwa manje ukuthi umehluko ukuthi akufani. Uma ngawubuza lo mbuzo ngubhekise kuwena. Yeah. Ngithi uma azalwe embethe umuntu embethwe imoya ungaphendula uthini ngilapho? Uthanda ukuhlukahlukana ke baba uDokotela. Isembatho semoya kukhona ukuthi ulekwe nje imimoya kodwa awazi ukuthi le moya ekuphethe eyobani ivela kini ivela komame noma imoya yasemhlabeni yabantu abayilahlelwa abaswele ukuthi bazoyapi. Mase bezohlala kuwena bakhulume kuwena mase kuthiwa unedlozi unento ezithile kancha wembethwe imoya. Lo moya futhi siyakwazi ukuthi lo moya siyehlukanise siyehlule ukuthi le moya ekuphethwe ni kanje mhlawumbe okunye uyibelethela nje into umumo wesipoke noma uthi unedlozi. Ngithi angehlukanise futhi nalabo baba uDokotela. Usho ukuthi khona abambethela na imoya emimbi nje bahluphayo nje bahlaka engayanga ndawo ehle inyonga emhlabeni. Yeah, no ngiyayithanda ukuthi oyithintayo ukuthi webo wembethe kanti mhlawumbe isigwebo samacala uma wembethe anti wembethe umsebenzi. Yeah ngoba lento ufuna sihlukanise lena. Yeah. Uma singakhuluma isambulo sezibani ungathini bantu? Isambulo sezibani baba uDokotela khona le isambulo ekuthiwa umuntu kufuneka embulwe. Omunye wenzela ngesilwane abangenzi ngesilwane futhi benza ngelokhuzana ngeenkuku. Khona lo ukuthi uhlupheke ukuhlupha kodwa awunayo ngisho leyo mali leyo yokuthi ungathenga inkuku ungathenga leso silwane leso. Sinayo ke indlela ukuthi sikwenzele sibambise just ukuthi into zakhe kwazi ukuqhubeka ngezibani. Sikutshela ibani kufuna ufike nazo nendwangu kufuna ufike nayo sizokukhulumela sikuxegisele kulento ekubambile lokuzala wembethe thu nenhlanhla kanti into zakhe zibophekile akwenzeki lutho. Yeah. Umgodi wemali usawakhela abantu? Baba uDokotela umgodi wemali hayi ukhona impela ngiyawakha baba uDokotela. Lento umgodi wemali baba uDokotela ifuna mawuthi ngoba khona ekhaya kunamathasi akwazi kumba umgodi egcekeni kumbe nepavement kodwa kunye ke mhlawumbe likhonkiwe. Ke kufuna uthola ukhamba
ukuhamba lolu ibumbu lakho ngenhlabathi. Mase ngikunikeza into yakhona la lento ihlala phakathi lo khambini ihlala nemali. Lento lema uphuma ufuna hlala uphuma esitolo. Uhambe uthenga ucaphune kulola khamba uhlanganise nemali zokuthenga ngayo kube yona othenga ngayo emshinini. Lento idonsa le mali le abayisebenzisayo lapha emathilini abantu abalokhuzana abadayisayo. Nomdayi. Ngabe ngizofuna sivale kodwa ngizofuna sikhulume le isigaba samacala. Sihlupha abantu abaningi ehla. Sihlupha abantu abaningi abaye njengamanje basegoli baphuca amakhanda basonta kulamabandla bakuthiwa kunento ofuna yenzeke. Abengasazi isuthu usesazile isuthu ngoba tshela ukuthi khona into ezokwenzeka. Abaye manje babhizi manje bachathwa ngo-25 lithi ngoba kuthiwa khona into ezokwenzeka. Lento engicabanga ukuthi ayidingi ukuthi usungazosonte lapho usungazwenzisa into ukuthi abanye bagaxa ngisho amabhayi ahlolo hlala kuthiwa bayathwasa ngoba kunama kanti into eyamacala. Ungachaza uthini lo? Cha ngathi babudokotela abantu abanjalo abasondele. Siyakwazi ukubasiza lokho. Kakhulu abasondela abantu bezobahlulela lo moya leyo. Sibalungisele into zabe icaca into abeqonda ukuthi kahle kahle lesi sigwebe esimbophile siyisimo esikanjani sizosixexisa kanjani. Besikhuluma ngohide lenhlanhla usukhuluma ngani lapha? Babudokotela uma ngikhuluma ngohide lenhlanhla ngikhuluma ngenhlanhla engapheli babudokotela. Njengoba ngithi uhide lenhlanhla nje ngizokuthi nje fahla lo muthi abaningi mhlawumbe bazowazi abanye abawazi. Kunomuthi esiwusebenzisayo kodwa uhamba bodwa. Kodwa ikhanda lawo eliphethe yonke imithi leli khambe silibiza ngobhembethu. Ubhembethu ke siyalithaka kodwa lumuthi wenhlanhla uthi ubhembethu nje into engami. Kuthi akufana into ekuthiwa imeyili. Into lokhu idonzile nje ingami lokhu ifakile nje inhlanhla. Yikho kwenye abathi abadala ke ngikhulume ngohide lenhlanhla ngoba abantu bathi umuntu kuthe kuvuleka sekuyama kuthe kuvuleka sekuyama. Ake simnike ke manje into engazoma ezohamba nje one way. Cool. 07946711148 bazothola bala. Bazothola mina babudokotela. Bazothoqwa nje. Uzama. No, sibonga kakhulu namhlanje besinobaba uNomdayi. Umelaphi wendabuko sibonga.